nokuthi ngivikele lesi sizwe nazi izinto engiyizele kulesi lapha emhlabeni mina ngizongena lapha bayekeni abahlasela umhlanga ngeindlela zabo eziningi sizobabona labo asizona iphuphu siyababuka nje hayi ngoba singaboni siyabuka siyabona sithule sisababuka ukuthi benzani okwesibili weyintatheli angizile ukuzoyincengela mhlawumbe yini cha ngiyacela makuza emasikweni alesi sizwe khohlwa ngiyovikela lesi sizwe anginandaba ukuthi ubani mina sinamasiko ethu thina esikholelwa kuwo nesiwahloniphayo niyangizwa abantu bama TV yini ama WhatsApp indiyana TikTok angimhlasele ngaze hlasele mina cha angimazi nokumazi nehebonela cha labo TikTok ake sibonisana bantu bomabona kude uma nifuna ukwazi ngamasiko ethu ningalandi umuntu ngamasiko kaZulu ningalandi umuntu ongesinye isizwe siyezwana sikhona sibaningi ngoba sigcwelela anisiboni ningalandi umlungu noma nilande ngoba khona la ngiyakhona kunamaZulu la umbuka abudala angamambuka uyakuthula ukuthi lo muntu bamthathe phela umuntu okhuluma ngobukhosi bakhe kanje ebese SABC kade ngikhuza ukuthi masana ukulanda lo muntu ezokhuluma ngezinto zobukhosi nesizwe ngoba manje ukhuluma umbhedo akalaleli ku SABC angazi noma abangizwanga nibezwe kodwa ningabalaleli angifuni ukucasuka ngoba izulu lingashintsha manje mina sengikhuza ukugcina ke manje ngoba ngiyabona siyalimala ezintweni zethu sengizulu uma nifuna ukwazi izinto ngathi ngokwesimanje ngiyaninika mina nansi indlukulu ukhona umntwana waseyibindini phambi kwenu okwesibili indlukulu yonke ikhona nami ngikhona okwesithathu sengibiza amagama sengingena emagameni ke manje angisho ukuthi bese namba niyobahlasela laba bantu ningizwe kahle niyamazi uProfessor Maphalala sithandwa sami esikhulu ngoba uyalwazi usiko nendlela yokuphila ngimi lapha nje uyiloko ekuthiwa iadvisor yami uProfessor Maphalala weSABC animlandi ngani uProfessor Maphalala animlandi ngani uProfessor lokungani uProfessor lo ngubani eUKZN animlandi ngani abazi ngobukhosi nosiko lukaZulu abafundile ema-university aphezulu anibalandi ngani ukhona uOthi Nxumalo animlandi ngani nigijima niyosilandela lo mquba lona lo umusa acula ukuthi ezokhuluma ngathi nisibulalelani siphila ngiyanikhuza SABC umusa acula lokho ngangena esihlalweni nje umelene nami ngithi cha kulungile umelwa nami kodwa
Zulu kunento efanthini yazi umuntu umethuka mina usuke ethuka nina qobolweni umusa Xulu ngithi i-degree enjani ehamba ithuka abantu izizwe. Hey, the nations are angry. We are angry. We will do anything to protect and preserve our cultures. Do you understand? Mina Bisilo angizile ukuzothetha noma ukuzokhuluma ngabantu. Umusa Xulu yena impela enhlizweni yami akamuhle. Ngiyacela uma ukuthi abangani bakhe bakhona la hamba niyomtshela. Ukhona umgangela uma ukuthi ufuna endukwini ngaye endukwini mina ningibonile ngigiya. Phela umuntu ulungiswa ngenduku umengezwa. Sazi lokho thina kwaZulu. Sibadala singaka nje siyaphila siqondile siyahlonipha. Yini sashaywa. Ingane engashayi edelele. Cha mina Besilo. Intombi zami ngizonikhumbuza nje ukuthi isemi ngamagama enkehli imina boyfriend woqala uma benifuna bazonithola kimi la mina lokho ke naze nabahle ngiyanithanda niyeza umcimbi wenu lo Dalanike ngiyathokoza kakhulu uZulu omnyama inkosi enibusise.